Siphinde sinibingelele kwikhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi, siyacela ukuba ucofe ibhathini, usubscribe, ulike, ushare le video khona izokwazi ukuthi ifinyelele nakwabanye. Izolo-ke iy'ndlela zonke bezibheke emdletsheni lapho u-SK Mthandeni obebungaza khona ingoma yakhe ethi iGucci ehlukanise unyaka cishe ey'teshini zemsakazo ey'baliwe. Nokubukeke lo mcimbi uyimpumelelo. Nalapho-ke kukhona uzakwethu obekhona lapho-ke kesizwe ukuthi-ke ithini imizwa yabalandeli bakhe u-SK. Ake sithathe-ke iy'ntambo siy'phose kuyena. Sikwamukele sakhona la emdletsheni-ke lapho khona-ke igoma elisha-ke lenze khona umcimbi walokuhlukanisa unyaka-ke lakhumbula ukuthi selwenzile nangonyaka odlule lwenzele kubo njengamanje simele nensizwa laphana-ke yazi wangakhulu laphana ku-TikTok-ke umfoka Biyela mfethu sikubingelele sikwamukele. Sabengela bafowethu kubo bonke abantu abathe namhlanje bathola ithuba lokuthi bevele lo mcimbi omkhulu osemdletsheni wegqoma elisha inkunzi umnikazi wonkani kwaba nenkani umshove wonkani kwaba nenkani bafowethu unsikezo kabele ubengela bafowethu ngiyabingelela njengamanje. Biyela mfethu kulindaba iqala ngonyaka odlule namhlanje silana emdletsheni sakhona njalo la emdletsheni-ke ngakhona la kukhulela khona uMthandeni igqoma elisha. uMthandeni-ke uphinde wahlukanisa unyaka-ke kuwona-ke lo nyaka nangonyaka odlule-ke nanikhalaza kakhulu nabalandeli ukuthi-ke funa ngabe uMthandeni wawuhlukanisile. Asilungisi la uMthandeni usephinde wahlukanisa unyaka kwesibili yabo ngoba ngonyaka odlule unyaka wohlukanisa uMthandeni angaqala manje ukuhlukanisa unyaka nangonyaka odlule uhlukanisile unyaka yabo uphinde kwesibili manje asilungise lapho sesisho lokho 5 4 3 2 1 khawu wasemsakazweni. Yebo bafasiya kwasemsakazo sikhuluma ngokuhlukanisa unyaka wona umsakazo unyaka wabantu uMthandeni ehlukanisa unyaka wesibili manje kodwa makuthi mhlawumbe kunemisunderstanding ngadlule lapho mina ngiyajabula njengamanje uMthandeni usephinde wahlukanisa unyaka kwavela kwangavalwa kubantu ngijabulela komthaka baba. So okuhluka namhlanje kulo nyaka uhlukaniseke esesho somsakazo ukhozi kuthena umuzwa wakho khawe mawuza ingoma yaMthandeni-ke ehamba noma hu isha unyaka. Mfowethu ngoba lapha nekhaya kithi kwaBiyela kwadla abasuthi ngasuke ngathenga i-red le-LG yayibuye ejile engaka leka 14,000 angisebenzi ngazama ukuthatha nje cash ngalawo masenti anga-10 so ithe uma ngabe kuthiwa 10 9 8 kubala countdown bese uthi iyangena inkunzi made umnikazi wonkani umshove wonkani kwaba nenkani ngaze ngiyicima lesokosini ngafakala ngiyazi ukuthi vele bifile izoshaya unyaka igusha ngase ngidlela ku-YouTube ngizama ukukhuphula amavoti yabo yasisho ingoma ngajabula kakhulu mfowethu ngangaphuze ngisutshwala ngangiyisobho ngoba ngangingafuni ukukhuluma kubantu ngento engingayazi engayizwa ngidaka utshwala ngangifuna ukukhuluma ngento engizoyizwa ngiphila sangiyisobho ngangaphuzanga ngitshwala mina mfowethu ngeyi-31 yabo ngayizwa le ngoma ngiyisobha ngaze ngadaka ngakusasa. Abantu bathi uMthandeni ngokufushelesha ama-artist akamanye amajendri ubulala uMaskandi uthini ukuphawula kwakho? Cha mfowethu uMthandeni angawubulala uMaskandi uMthandeni usebenzisa into esebenzayo yabo mfowethu uma ukuthi esikhathini samanje intombi isishela ku-WhatsApp wena uzofuna ukuyishela kumuphi umfula wena uzobona intombi umfazi ngenzeka umthole elokishini umfazi ngenzeka umthole esilungwini esabhabha wena umfazi uma umbona esilungwini esantshini uzofuna ukumthatha umbeke emfuleni wangakini oneyingwenya nenyoka so uMthandeni usebenza nesebenza esikhathini samanje yabo uma ngabe mfowethu ufuna into esebenzayo uzobona into enziwa abanye abantu ezosebenza bo uma isebenza isebenzise akunakuthi ukuthi uMthandeni usebenza ngento ukuthi ubone into ukuthi nabantu besifazane uma isebenza yemsebenzela akayisebenzisi. Kunempi ephakathi kwaMthandeni noBig Zulu iniphatha kanjani njengabalandeli ukubona bengazi ukuthi abakho abanambono owodwa? Cha mina ngokwazi kwami mina uMthandeni akali namuntu uMthandeni akanayo impi uMthandeni akali namuntu abantu abala noMthandeni uMthandeni njengamanje inkosi futhi inkunzi umele ehlaleni phezulu abantu abafuna ukulwisana naye izinja zikhonkotha ehambayo. Khamba uMthandeni akali namuntu uMthandeni uhamba yedwa njengamanje uMthandeni ngoba abantu abangaka basemakhaya manje selokishini njengamanje bese kuMthandeni futhi basangena abantu basangena baseza yayibona leyo kwayinathi sihleli la kwi-general asifuni ukuya kwi-VIP ngoba abantu noma bangithanda abathanda uNsiko kaBiyela bagcwela kwi-general ngalokho i-VIP ngizofika uMthandeni ngakwazi mhlawumbe ukuhlala nabo ngelila kodwa abantu abala kwi-general ngeke bekwazi ukuthi bengitholise noma kanjani mina futhi ngaqinisekisa nami ukuthi ngithathe khona ku-general ungifike i-general mfowethu mase ngifike i-VIP futhi ngiyangena ngaphakathi kwawena nje namakhamera ngeke ungene kwi-VIP namakhamera akho kunjalo mfowethu. Siyabonga kakhulu mfethu imessage ithi uMthandeni njengamanje asike njengamanje ukhuluma negcoma elisha ushaya nje ngomuntu owodwa imessage ithi uMthandeni yabona mfethu uMthandeni into engayisho mina kuyena njengamanje iyodwa ukuthi lento akayibona iyona uyiyona futhi akangaye kuba iyona
akangaye ukukholelwa kuye akaqhubeke ebe umthandeni engezwe ngomunye umuntu akathatha ama-advice angawathatha kodwa uma efuna ukungena umthandeni abantu bakuvaleka nje umthandeni engangena khona kuvaleka nje akaqhubeke ebe lowo mthandeni kumsebenzelile sikubonile thina singofakazi sifundile futhi kuyo okunye ngangibambezele futhi ngijake uyodesha ngiyakuthathela khawula kithi ambodesha futhi siyabonga kakhulu Khawu sho umfowabo Biyela-ke besikhuluma naye-ke chaza ukuthi-ke uzizwa kanjani ukuthi umthandeni aphinde-ke ahlukanise-ke wona unyaka-ke sicela uqinise subscribe thina sazoba mnandi sakhona-ke la emdletsheni-ke sophela khona abalandeli futhi bomthandeni ukuthi basho ukuthi bona bazizwa kanjani ukuthi umthandeni-ke uhlukanisa unyaka bazizwa kanjani-ke ngomcimbi osemdletsheni mfowethu asikubingelele sikwamukele ngibona kubhala ukuthi Mcabango wami Yebo. Mfowethu ithini into uthiwe 5 4 3 2 1 tintintinti wazizwa kanjani njengomlandeli wegama elisha Mfowethu ngajabula kakhulu mina ngumthokoziswa kaNtshangase khona la kwaHlabisa ngale mathi isigodi. Mfowethu ngajabula kakhulu sihlukanisa unyaka asiqali ukuhlukanisa unyaka thina. Okwesibili sihlukanisa unyaka siwuhlukanisile nangonyaka odlule. Sasikhona sasila emdletsheni ekhaya lapha sawuhlukanisa khona thina unyaka. Siuphinde kwesibili namhlanje sizohlukanisa lapho khona emdletsheni mina ngisho eredweni siwuhlukanise ngegushi nonyaka odlula nuhlukanisanga ngonyaka odlule sawuhlukanisa thina eredweni okhosini sawuhlukanisa unyaka hayi ngangalela bro mina ngiyakhumbula hayi mfowethu ingoma kaMthandeni yadlala ngo-12 yiphi ingoma yaziyo yadlala ngo-12 yadlala ngobani isikhathi ingoma kaMthandeni Paris kodwa kwathiwa 5 4 3 2 1 kwathiwa Khuzani endlalela inkosi eyayizongena emva kwakhe idlala ingoma enkulu Paris loyo edlalela inkosi mayizongena iyandlalelwa inkosi okay-ke namhlanje sihlukanisa unyaka again last year umthandeni wawuhlela umcimbi within 4 days nakhona athi khiximbo namhlanje kugcwele bagxobana abantu uthini umuzwa wami uyabona mfowethu ngijabule kakhulu uma ngikhumbula isikhathi igogama elisha lifika emculweni zenzeka izinto zingahambi kahle lilwa igogama elisha uyabona uma ngibona lento eyenzeka la namhlanje uyabona mfowethu ngizwa kufika inyembezi kimi uyabona ngivele ngingezwa umuntu uma ekhuluma kuvele uba ngathi angisezwe emadlebeni uma ngikhumbula ubunzima endidlule kubo lilwa le mpumelelo esikuyo namhlanje uyangizwa mfowethu namhlanje sizobungaza namhlanje ubukhulu benkosi kade yagcotshwa-ke le nkosi uGadla washo wathi le nkosi le ayibekwanga yazalwa inkosi ezaliwe kuba njena-ke mfowethu kuba nje njengoba namhlanje sizoqinisekisa ukuthi inkosi uhlukanisile unyaka ngeyi-1 uyazi kwajabula wonke umuntu wakwezwa kuthiwa khona umuntu oshayiwe lutho kujabula wonke umuntu kujabula ingane kujabula isalukazi kujabula ikhehla mfowethu kujabula wonke umuntu eSouth Africa kujabula wonke umuntu e-Afrika inkosi le umculi kaMaskandi lo ushaye i-record of the year lo mculi mfowethu ngeParis uyangizwa ikusho wayikhipha yazoshaya i-song of the year lento yenzanga isikhathi esincane mfowethu esincane isikhathi lezi ingoma zombili zigila imhlolo azimileke namhlanje lokho ngizokutshela ngizokuqinisekisa azimile namhlanje zizoqhubeka uyabona lokho kwenzakalayo uzokubona nangonyaka ozasobe celebrate ingoma yokuhlukanisa unyaka sophinde uphume emdletsheni nangumthandeni khuluma naye khawe lami Mthandeni mfowethu singabalandeli bakho sijabule kakhulu ngomsebenzi osenzela wona singabalandeli uyasijabulisa uyazi usula izinyembezi zesikhathi eside sikulwela mfowethu sememva kwakho ulwa kodwa namhlanje usikhombisile ubuqhawe bakho sijabule mfowethu uyibambe njalo sizokweseka ngeke sisuke emva kwakho uzungavumi mfowethu ungabi nalo uvalo thina sohlanzi sikhona singabalandeli bakho siyakuthembisa mfowethu yebo umlandeli kaMthandeni uyasho ukuthi-ke akasoze-ke ahlukana negama elisha